Baba wethu osezulwini namanje mina siyazithoba enyaweni zakho, siyakubonga, siyakudumisa, siyakuphakamisa nangaso lesi sikhathi. Sibonga ukukhuluma kwakho empilweni zethu, sibonga ukukhuluma kwakho kithina uqobo. Siyacela Baba osezulwini ukungena kwethu kungafani nokuphuma kwethu, udale kithi inhliziyo ehlanzekile, uvuse umoya wakho. Siyacela ke Baba osezulwini ukuze kukhulunyiwe ukuba kuhlale kuqile enhlizweni zethu. Sesihlukana sicela kusho ukuthi ungahlukani nathi. Gcine lona lo egameni lika Jesu Kristu. Uzubuye Baba osezulwini uzilandele ibandla lakho sikuwe. Jesu Kristu inkosi. Amen. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu nothando likaNkulunkulu Baba wethu nobudlelwane bukaMoya Oyingcwele makube nathi sonke inkosi uJesu izibuye kulanda ibandla layo. Amen. Nihambe nibe nokuthula kwenkosi. Singakahlukani mhlawumbe ngizocela ukuthi nginikeze ubaba Baba Dr. Mthembu imali asiphiwe emibili. Emva kwayo sizosebenzisa amatafula amabili kuntafula izoba laphayana siqasebenzisa abantu abadala bese bafuna itafula elilala lizosetshenziswa abancane. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Wesiyabo usukuthandazele lokho futhi usukudla subusisi ngiyibuzela Yaxolisa kakhulu Nkosi kakhulu. Sacela sibusise ukudla fana nokubusisa ngesikhathi ukukhulela. Cela ukubusisa ukudla. Baba wethu osezulwini samukela ngokubonga lokho okuncane esizokuthola osilungisele khona. Siyacela Nkosi ukwenza kube impilo esemzimbeni yethu, kusipha amandla. uJesu Kristu inkosi yethu siyabonga. Amen.